kanjalo sekuphinde kwabanjalo mawungibona uyazi ukuthi ngidila ngama maximum sentences Kamana sibonga bimbili khaya phakama mfana ke That's when I'm super strong. I'm karban hlaba. One of my veins burst open. Mina bengekho Cabanga ukuthi ukhuluma nesilima kahle kahle ke golfo iboshelwe ekabani By the end of this episode anguguarantee khona ozolala baliwe khulunywa ngama hard criminals This is one of them chief Ay. Ese. Hoja puti. Nyama ndawo. 100. Uthi mbona? Izandla zakho zimnyama ndoda. Yathi unquma abantu kren. Hayi mnandi ngimnandi puti. Etsara asigibela bafana sikhamba kanjani? Lana nginodaba lana elika lungelo sithole. Ushaya izinto ezinzima. Yeah, uya kidnap. Uyabona? Yeah. Apparently lana ngine story sakhe lana wa hijacka uTebogo. Yeah. Lebitso la ka ke Tebogo Musuane Makona 23 sa March 2022 when ke tswa go mosebetsi the next day ne rena le an unveiling for one of my cousins wife na tlhokafetse so ne re tsa unveiling ha ke paka go gating bula gate fully then ke ya go garage ke bula garage ka technique ya yona ha ikhutlala morao then upaka a polo what they bad polo boja a black but then it hit me go etsala that's when I'm super strong I'm plan lori re tlokopa koloi ya rona re tsamalwela then ba ke mo back seat lo mo wa di dreads na this thunya so but chose that spot ba ke go putu. After that, I then beat my colleague. High speed. I have no idea where I go guy. More man thing, it's just give the charmants push. I'm expecting a bullet behind, you know. Then Google something like a stab. I lost count of the times it meant. At some point, one of my veins, so two, they burst open. And now, my dear, I get them face down. I wrote a soft around my face, up my nostrils, I couldn't him. Then at some point, so but I'm tired. So I rolled up, and then I tried going back to Chelaila gravel. Right when I get to the gravel, here's the black pool. It's back. I'm like, okay, now they wanna take me out straight. Kante he's still on the phone ubotsa motho simtholile that's what he said re mthotse manje senza kanjani banka mo back seat again then my driver maybe 30-50 meters then they left me at another spot still tired but you can see bampe mo ilongoro go feta batho. Yeah. Then utebza kwaba umuntu hambayo uyofuna usizo eclinic yaseLenasia South. Yeah. Then it went from clinic sekathathwa bo sister bamthumela police station it's when sebayovula case. Kana kweli. The suspect bamuthotse go sininya accident. Ngoba chasitse nteng. A week or two later a detective Mokwena called. I must come to court to testify. Now remember at the time, actually, I don't want to see these people. I don't want to deal with this thing at all at the time, you know. I have survived. Why you know? Mangi ibheka lana emaphepeni wami yabona
uSibali akusikokuqala abashaya lesipani kusho ukuthi ibani zabo vela abazenzayo umbuzo wami olandelayo ubona senguphululile because mawuthi sigijima ngeMost Wanted any other thing ekungukuthi vele bebaloba busy bamosha ngayo kwenzakalini is there any other thing ekhona eseceleni esingabagcokisa yona fast amanye amasakwabo owaziyo hayi enye sake ababanayo nama drugs into ezinjalo. Right now I think I've had time to heal to an extent and do something about this, even if it's not going to be a perfect outcome for me. No baba ngicela ufanise la mntaka baba sibone ukwenzakalani la. Kanti Mzansi sekunjalo futhi sihamba phansi sidingana nolungelo is very big on hijacking. Gijima phansi nabandla lakhe mawungalahla iside. Uzokwenza busy blind but by the end of the episode asenzeni show ukuthi ulala baliwe. Yes Matos. Ngikahle. How's it? Let's go. Siseduze kakhulu manje nala uhlala khona le ndoda. Yeah. So ungena kwethu ke singena ngayiphi indlela. Sizolandela uninja wami. Yeah. Ninja wazama ngemoto. La kafika phaka khona siyama. Yeah. Bese yangena yena. Yeah. Ayingena uzosimeneza ngifuni. Positive. Ufa okay nakho. Nazo asondeleni mfethu, asondeleni masishana. Asibuzani lapha. Sikhohla njengedomi ezikolweni mase kumele kube njalo. So there's some kind. All right. Maro and umfana muslo. Okay, unale bala line blue eye. Yeah. You said like right list. Yeah. Not sure. Nigreen covered. All right. Akuna flop ke bafethu. Asibambeni kanjalo. Okay. Nizo director ke ngithi. Ngilandela wena ke man. What's. Hey. Yes ba. Shabu njani? Awumfanisi. Yomfanisi. Mfana bani? Mameli gaba lakho lokusho dothi. Gama nesibongo. Lungelo sona iphimbili khaya phakama mfana kithi. Come on, search not. Jangu lungelo. Dikushonela ke bafana. Ubhemile sondela mfana kithi. Awukho umdlalo onganayibukele bafana. Sondela bafana, sondela. Sikhulume bafana. Asiphethe kwesiphingo bothi uyabaleka lapha igama uthemba lukhele. Otherwise abanye bambiza ngoskim. Ubuye moja love. Mele wena ke mfana kithi. Ufuna ukuyikhulumela ufuna uqala ukukhuluma mina. I don't have no idea. Ukhuluma neslu. You don't have no idea. Umhlobo bani? Umzulu. Right, lungelo. Ucanga ukuthi ngibekwa yini la? Khona ngazi kune case ngazumngane nami banjiwe. Last week. Asike sikhulume ke lungelo. Ngithi ucanga ukuthi ngibekwa yini la soqala phansi futhi ngikuphi chance. Ngibethe iball pen ngiphethe iphepha ngizokunika ukhona ukuzibhalela. Ngithe kuwe ngela kuwe ngina 3 ama cases engifuna ukuthi sikhulume ngawo. Everton number 1 we case yami. Enedale number 2 Mondio number 3 2022 uyazi wenzeni 2023 uyazi ukuthi wenzeni ama Mendrax ama drugs ngifuna ukuthi umtshela ukwenzakaleni Enedale mawuphakwa la. Number 2 position stolen vehicle uyazi ukuthi benenzani la. Number 3 the main lengilethela ile case yakuphi eyaseMondio akunikeze yona ke mfana kithi negama lakho lokuboshwa. Ngatholakala emotweni eEverton. Yeah. Ngazi ukuthi ine case eMondio bengiyathenda kuBramfontein. Azitshela isinima yenzakala untanga ngazi ebanjwa. Yeah. Mina bengingekho. Undoda makafika abanjwa wena bowungekho so utholakala kanjani ekarini thinga utshele ke mfana kithi ne uzubona ukuthi ukhulumile stupid lesini yakho ayithathanga just under an hour ngoba nidakwa ama drugs mawuqeda ukumshaya ngegani lo muntu nimshiya la within a few kilometers away nifike niyachayisa manichayisa abanithola phakathi kwekarabo khada because seni unconscious uboshwa la esinini so wena mawuthi bowungekho ama fingerprint wakho afunana ekarini ama fingerprint wakho afunana eganini ebeyida so mawuthi bowungekho ku camera uvela kanjani if bowungekho. Okay chief, all right. Ngoba uhlakaniphile ke uyi-7. Uboshelwe yini wena kahle. Uthi attend the case engekho. Utholakala emotweni ongayazi. Angidona wabe ngephole emnyama.
emotweni. Yeah. Emotweni mina la ngitholakala eze was saying bengekho mina la. Ngitholakala ngakusasa khona imoto ebanje kuphi le Everton. Ne-CCTV ngenza sure. Uchayise ngobani isikhathi? Manichayisa lapha ku-accident amaphoyisa manithola bekubani isikhathi? Kuphi Everton. La utholakale khona, la uchayise khona ngemoto bekubani isikhathi? Hayi ngaze ngishayise ngemoto. Banithole kanjani ngemoto? Bengikhona mina la. Bowukhona emotweni? Ngiyekho. Saying lapho bengekho emotweni ngase ngitholakala emotweni into engiyaziyo ngase ngitholakala emotweni nje la. Seyiyajika futhi manje. Uthi wena utholakale ngemoto eEverton. Uyabona lento yakho mnganami. That's why ngithi ucabanga ukuthi ukhuluma nesilima kahle kahle. Okay, Golf oyiboshelwe ekabani? Angimazi umnikazi wayo. Ngihlangane namajiti engiwaziyo ifama ngicela i-lift. Shoot nomntana omncane nje uyayimamelwe izwa lento eyikhulumayo. Ngiyaunderstand udakiwe ama-drugs manje. Mhlawumbe kumele sikuye kulale bese ngoku-interviewa kahle kahle sosoba because udakwe unyamaphepha awukwazi nokuma. So yini kahle kahle into ekumele siyikhulume because shoot mina ngikhuluma ngedwa Graham Cred. Nayi i-chance yakho ke. I-golf uboshelwani ngemoto ngoba wena uthi ucele i-lift. Eliftini bohlele emuva bohlele phambili mawutholakala phakathi kwemoto. Ngihleli ngemuva. Bohlele ngemuva imoto base driver. Driver ukhila nomunye ujita wangarasa wemfama ngikaphi gama lakho ba. Okay. Ngicela siyeke yonke lento esikhulumayo. Mawuboshwa usecourt wena. Mabakucharge amaphoyisa. Bathi uchargelani kahle kahle wena. I-case wena oyaziyo yakho esimele la urengizelela ucabanga ukuthi i-case yani. Ngithi case ya ngikhosi ngakhona amaphepha la. Case ngiyattend. So awuyazi ukuthi i-case yani boyi-attenda then kwenzakaleni ngayo mfana kithi leyo case. Sengukutreata manje njengomntana omncane because ngiyabona ukuthi hayi no shoot ngikhuluma ngedwa la. I-case yando uyattenda. In position was stolen motor vehicle. Yeah. Bathe moto kabani? Batheni mabachaza istory semoto? Hayi akusinto ngijele yona lokho. Abo accuse bakho bathi? Ngikapha. Khila. Wacho tuchula kwabona. Ukhila ufile. Utujula ku around. Ngikavi bathi vele bathi bebizela. Uneminyaka engakho yokuzalwa mfana? Na 28. Unesibhamu lendlini? Okay, uyangivumela sihambe siyosesha lendlini. Okay. Alright, ngicela singena la endlini because ngiyayibona lento ukuthi iloku yasidonsisa la. Ziningi ezinye ubhema yini mfana kithi? Ubani omdala ngicela uncheckele la endlini umuntu omdala wanokhona ngakhona ukukhuluma naye futhi. Uthanda nobani? Mina kunjani uzodonsa iganda. Mina ngizokubuma mfana kithi ngiyangidala nawe uzodonsa iganda uyokushaya ukuqala ngeganda. So, into manje nje yenza kanjani le? Uhlala kanjani la? Uhlala kanjani? Lo mhlolo ke lo. Yena kaze kudini nokuthini. Uhlala kanjani la Chief? Ngicela sisearch asiphethe idlada chance, ngicela siphethe le ndledlada lethu. Mama kunjani lama kunje asike siqale ngalento le nje umama umzala lo mfo mhlawumbe ungangitshela nje ukuthi ana mhlawumbe semhlulekile ngizama ukukusiza nama ngithi ngihamba nobhudi la owamoselelwa impilo ngendaba yomntana wakho lo so mhlawumbe akakaza akutshele uyawazi ama cases wakhe awathendayo uke waboshwa telefoni njengoba waphinda waboshwa eBoyzini case ebengiyaza ihamba ngiyase ifoni yabancane nje ngoba ukutholakala emotweni mama utholakale kanjani ngicela ungisondele lapho uTomkhulu ngicela ungisondele nje kumele ngapha hayi ngimele nje ngapha butwami ngikwazi ukubheka umama ukwazi ukuphi iswing alright ngicela ukintroduce kulo baba mhlawumbe uzobuza imibuzo efew impilo yakhe imileke umfana lo ngama dreads wathatha ubhuti ehambele isebenzela banomsebenzi ngakusasa wama Tombstone efamily omkhulu wathathwa waqishwa wayobulawa so ngicela ukuthi akayikhulumela ukuze ukuthi lento injani wena umama mhlambe ufila kanjani kuwe omunye umuntu amosala lempilo futhi omkhulu nanga umama walenkosi le
mme le kae Ngiyaphila njani? ke teng lebitso la ke Tebogo la ka ba bolelela gore motho o entseng go nna o ka se tsebe ka gore ke bona le lewe o phela separate life so ga o tsebe e re ko qoqele ba nkile mo ke dulang teng ba nke mo putung ya koloi ba lontšhia ko phumola mokaši ko sekanyeng mo e leng gore ne ba latlha motho ne nka re ba nlatlha ere fit batla o tseba fit o tshwere sethunya o mpo file maoto matsogo mo morago o mpe le mo fatshe wa o sheba ka kane mo moratlho ke be ke bleede ke tswe madi why o tshwere sekhia sa koloi o file go ya ka o lwantsha ke na tšhaetsa o lwana le wena why o fila gore still tlanto mo o ntse ke attempted murder because madi a narotha so a kena monko ke sa kgone go hema ke kwena o tsubile gore o nnate wena nako ba ja pele ya motho ke ntho engwe that's why le tšhaise same day that's why o lebrele mo so explain why o mpo file you've got control of got wa sa ke koloi o tsamaya le kokota mo le kokotang teng I wasn't there. It just yeah answer the question because I was found in the car that was stolen yesterday. Where's a retailer? A retailer. Why o shaka motho o nkile o mpofile ke story sa o se Hey, yazi lento ingadumo okay khuluma mama khuluma mama yes So ngiyaunderstand ezinami ngomzali into enjalo if ingayenzeka kimi ebusuku labantwana laba asithina njengabazali mina ungangiblame mina ungangiblame mhlambe angimkhulisanga kahle but izinto abazenzayo bona bezi izinto thina singazi singabazali nje usubona namhlanje sibuke nabantu abangaka so uqole kuleyo ndawo mina ngokwami yena uzozikhulumela because mina ngiyazi into ayenzayo nabangani bakhe ukuthi bayenza so mama mongabuya kusasa bathi ngicela uzomvala ngamaphepha asesestradeni uzokhuluma the same language futhi lo ekhulumayo manje i-casual into yakho umkhulisile mara awuhambi naye uzazi into azenzayo ngikubuzile that's why ungazazi njengoba umbona kukanje la ungakhona khona angizange uzoblame wena but responsibility mase ngayithatha kuba inkinga lo mfolo into elandelayo uzobe kusasa siblame but ngeke ngimiyeke kuso lo mfethu bothunyelwa ubani ukuthi uyobulala lo mfethu because the way kungakhona manifika kuye nishilo ukuthi uyo so kahle kahle benithunyelwa ukuthi nomnqumo ndoda mina ndi bwale mang mo phone efonini benikhuluma nobani because ikarabe ngayikubhari that is why nize nathola sasichayisile benikhuluma nobani efonini alokani direct nimshilo ndoda senimkaphile ngegani avuza igazi nahamba naphinde nabuyela viye kuye namthatha naye umlahle endaweni yesi2 iplan kahle bekuyini ayikhulumeke no ngicela bangiphena ubafo ne ngicela bangiphena ubafo ayike enye indlela kuzomela mhlambe ngiyisebenze ngenye indlela futhi asike sifike sifunga because mina unginika inkinga ngikhuluma nawe sekuze ubafo if kunento ofuna ukuyikhuluma asithi mhlambe unebhadi uyasukela is there anything ofuna ukuyisho nanga ubafo umbheke emehlweni umfethu uyakuchazela ke ukuthi I put it to you ngiyakutshela ungibambile ebusuku ngasislim usurvivile yes bekakubuza ukuthi why bomshaka buhlungu ufuna ukumbulala anything ofuna ukuyisho kubafo ngicela umbheke emehlweni ukhulume naye nanga sekakhona okay siyadlula cabanga usacabanga le laptop le kabani le ikuyabheka Umngani wami ufuni ngizombuza mawungena ngapha uthi wena uyasebenza uyithengile laptop yakho manje sekuyemngani wakho ufuni so wena ukwazi ukuchecha itori kayi4 kayi5 ucabanga ukuthi bahlahla grand siyabheda thina ne siyintwana nje ungavela udlale ngaso all right and then lama phone awakabani nonke la ngifuna ama customer uyihacker wena jinja amafoni or mhlambe ufixa amafoni aw une talent une trade une broken telephone ngani ngivulele akagibela imfene ayolala nabanye abaliwa yikho le ndaba ngicela ufaka amakawusi wakho angithi bothokipha amakawusi la faka amasokisi wakho ke ngicela sibe safe bafo undoda simlungisele into zakhe fast kunyanga ama hard criminals this is one of them chief
sizoyenza lento yenzeke ke manje. Hello? Bro Tom, likai. Yes, Ngwaneso, are you good? I'm good. Okay, let me just firstly introduce myself. Temba Lukele. This is Skim GP from Mochalab 157. I'm chasing the most wanted criminal. So he's been one of them who's been on my radar. So I know that he's been running away from you guys for the longest of time. So in 2022, they committed a crime with his friends in Mondio. So I know that you've got a Mondio case, and this is one of your suspects. So now he's got another case in Everton. So I want to take him to Everton so that they connect with you in Everton. Then when you can come and pick him up. So I'll send you the case number now. The case happened in 2022. It was on the 26th of March. Okay. Give me the case number and everything, then I can follow up. I can check on the system where the docket is and check if the wallet is there and stuff. I'll send it right away. Oh, Everything by WhatsApp and then I can follow up on that. thank you for your help, Mr. Tom. I'll send it right away, okay? Thanks, sir. Keep well. Sure. Sure, man. Sharp. Ayigibela imfene le ndoda and then ubra Tom uzosondela nje. Gibela chief. Gibela. Dala simengana nawe chief. Thank you. Akube njalo. Agibela. Asondela masishana isikhathi nokuthula kuyashoda ke mina. Le kwazi ukungenzeka under watch. Asambeni senze show sam deposit la bilonga khona. Alright. Ngicela bangiphikapele yena ke bangisondezele yena mntaka baba akayi uza uprocess angene phakathi inside ngicela ungibambe na-ID yakhe inqeqe ngcwele chief ndlela nto mfana ngiyakufisela futhi inhlanhla nawo mawufika le phambili mhlawumbe uyohlangana nentanga zakhe angazi kuyahamba kanjani selozilahla konina ke bathi lishonile amalanga ngiyacabanga ukuthi limshonele ke undoda mphina amshoni bonile namhlanje ngibiza ukubhaquza ngendlela esenze ngayo kube open enough last time ngawa ngavuka phansi namhlanje ngize ngaphathwa ikhanda elibhlungu imigraine because ukhuluma nomuntu mara kufanele ukuthi umhambo lo muntu empty is an empty vessel. So I know for a fact ukuthi abantu abaphili njengesinkwa kuphela bayawudinga nomoya ngicabanga ukuthi yefuna nomkhuleko lento le sesivala ke masivala ke ngoba selizilahle konina ilanga until the next episode ngicela wenze show mawubona uzwa futhi yenza show i-country yethu le country strong enabantu abanenhliziyo kahle ngine show ukuthi mawungakhuluma mawubona something ikhona yenzakala ngaba sinayo ngaba sifika ngala sikhona khona uNkulunkulu anenza kahle until the next episode.